into engifuna yenzeke, ngifuna nina nobabili nibathole labantu abathathe lento le. Yebo malume ukhala ngani? Angithi ukubona lapha. Awu malume adlela ngathi sinamali. Hibo, abafethu phela lapho bengitshela baba. Useshonile sengolile ngixolele sengolile useshonile Hawe baba, selize liyashona impela ilanga. Kanti isikhulu sesiphi? Nami ngiyabona bafo manje nami ngisengifuna ukuyikhaya mfethu. Uma senza njalo ngalezi zinja lezi. Nami angazi mhlawumbe izoqhamuka nje manje kodwa sithi okuningi. Ngiyakuzwa bafo. Uma usho njalo ke hayi. Sithi ukudala kancane ngempela nami uthi ngiqhike lapho ngabe wena yabo. Bafethu, cela siphika qele noma lokhu saze safa indlala. Bona siyacela bobhuti. Yemusana ukudakwa nina nje nini enenzile lento le. Angithi kubale kuthiwa nokhiphile lopona angisemakeni manje. Yabona uthini lo webafo oqala uye lo wathi ngigijimisa kakhulu. Phela bhuti. Ayirazi into yakho. Ayikuse. Akuthinto yakho hlala nje. Siyagula lentwana ezalo. Yekona bafo yakubona lokhu kwenzani nami angazi ukuthi kwenzani. Yazi ukuthini futhi sukumali nasambeni. Mhlawumbe ibhoza sayibona nje le ndlela. Are you done care? What's apa makruka asikuzi jambo ash yiwo lo nyaka makruka ash asiye baba sure skuf back mangidrop u16 ngibona isitha sikhathaza unyembezi zohlala ngisemva kwami njengenamba yomdlali kwijezi nganibooster nganibackup still namanje anakabi ready like home affairs workers bafana ngithola ama mistake ngihuba kuze kusekasi ngeflate we relate ninate room ekhanda engikushoyo nikubeke emqondweni ngijabulisa opikinini ngibeke phansi o17 hlala ngikhipha ihits njengescoop esibheke ospikiri sathi ukubheka vele clever nami ngifika ngihlomile bizuza hara nginiki igitara nami ngiloliwe efasa amabhandi yasuka manje plaza ngilambile ngikhokhele bawo kule industry nami ngishayisile another one from Durban iflow isegagasini itshela nokhanya imbawo igolide ngilithontshile Duncan uyahlanganisa ngibeka ikase emephini noma igame ipush itiye nginamasosha ekambini ile strate sisithandayo faka umoya siyakhuthaza sho mase sigijima sikhanda imali ile strate sisivelayo kasi
ukuhlala phansi manje rap usisengasi yile strata esisithandayo man faka umoya siyakhuthaza shop base sigijima sikhanda imali yile strata esisifelayo kasi wena thatha umhlala phansi manje rap usisengasi ngizwe khali Yes. Into kuzoyithini? Asibehamba la umuntu. Behamba la. Manje laze liyaphike la. Ngoba phela ligcina la leligazi lakhe. Noma ubese yale. Fuck. Yes. Yeah. Kwenzenjani mfana? Wena uthini uphuma? Hey school, kade sikulindile. Sinomfazi behleli lapha akalize lashona. Uthini lashona? Impela school. Yes. Ngiyakuzwa ke musho njalo mfana wami. Manje uthini? Ngibatholile labantu abathatha umsebenzi wami. Asibasitholanga school kodwa sithola intwana zabo. Ziphi zona? Zilapha eThomo. Alright, asinyuke siye ngakhona. Hey, ngithola la enzansi. Hey bafa, kodwa ngizoxoxa isiyayo yabo. Azodakwa wena. Isitori sani lozomtshela sona ukuthi bengilapha phansi ngigeje kodwa inje bese ngiyitholile. Azongijwayela amasimba wena mfana. Awushwele school sami, shwele awu. Hayi kona iyabhida lo school sami uthathaphi imvume ukukhuluma indaba zakho. Hayi kona ngijwayela lo ntwana. Ungijwayela nje amasimba. Bafethu, cela isidedele esemakhaya sikuze kuba mnyama. Hey fuseko wena ntwana, fuseko. Anisho kwemadoda. Nivusaphi lezi ntwana? Ntambama. Yizo lezi ntwana obungitshela ngazo ukuthi eza lamajida athatha umsebenzi wami. Yebo school ngobusho nje ngoba ngitshelile lapha. Yes. School sami, ngoba selishonile nelanga lezi ntwana senze njani ngazo? Lexa ntwana. Lezi ntwana lezi ngizothatha ngiyochila nazo. Angithi intwana niyavuma. Hayi bo thina sifuna ukuya ekhaya. Wena mfana ungawujwayela amasiko. Yazini madoda. Njengamanje hambani emakini. Izobonana kusasa. Nami ngihambe nalezi ntwana. Sintwana siyahamba manani. Nokidla lapha emadlala. Nokidla nembuzi. Ngijwayela. Akusuku school sami. Ngokuthi asaphi. Manje mina sambeni. Ngihleleleni. Sangena makhanda. Angizwani nesibhuku mina sambeni manje.